Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Baba uNsibanda uyakubingelela. Dlalifa izulu ngithi uJesu Kristu inkosi. Siyambonga, siyamdumisa uNkulunkulu wethu ngothando olungaka akasithande ngalo kuba siphinde sibone usuku lwanamhlanje. Nizokhumbula ke ukuthi abantu abashifta ama-goal posts kusho njalo ngesilungu abashintsha amapali ukuthi makudlalwa befuna amapali avune bona bawazumbule bawabeke la bethanda khona. Ngakusasa bayawazumbula for abahluliwe bese bawabeka kwenye indawo. Nizokhumbula ukuthi namhlanje idate yesibili yalabo abathe ibandla lizohlwithwa. Mhlawumbe abanye bese bemangela ukuthi ubaba uNsibande nithi sizomthola nje pho bakithi. Cha, hayi sikhona bazalwane, ibandla lihlwithiwe ngoba uNkulunkulu ngeke atshele ngeke afihlele uJesu abese ezotshela umuntu ukuthi ibandla uzohlwitha. Kanti ubani umkhulu? Umuntu nenkosi uJesu. Hey kodwa bakithi, abantu hayi ngeke sisho lutho kodwa ibandla lihlwithwanga. Umhla 7 namhlanje yebo likashona ilanga kodwa lizoshona. uNkulunkulu esigcinile sibekile silinde uthina ukuhlwithwa umhlwithi ongcwele ngoba nathi sizama ngawonke amandla ukuphila impilo engcwele. Hayi phela mhlambe bahlwithiwe ke bona. Asazi baye kuliphi izulu. Kodwa hayi khona thina sikhona bafowethu sawuqhuba umsebenzi kaNkulunkulu sizowuqhuba futhi kakhulu kunaqala ngoba ibandla lididekile manje. Lididekile bakhona bakhomenta. Hawu uNkulunkulu usebenzisa kanjani ikhalenda lasezulwini ayekela semhlabeni na? La kufanele awulanda khona abantu. Ayike ayiqhamukanga impendulo. Namanje angiyazi uma isikhona yini kodwa babuza. Ayike asidlule kulezo. Thina sibonga uNkulunkulu ukuthi uhamba nathi unathi ekhaya lezwi. Hayi futhi unathi ekhaya lezwi. Unathi entabeni endlu kaJehova kuyabonelela. Awuthi ngixoxele indaba ezimnandi engilale ngazo izolo. Izolo kufike umfundisi uMthembu ekhaya kwaNsibande emva kobathi send ivoice note wathi usephilile. Uyabonga kakhulu ukuthi samkhulekela Sunday. Siyazi ukuthi sakhuleka thina sasihlezi la kodwa khona abanye abakhuleka emakhaya nasezindaweni zonke ababelalele bamkhumbula ubaba uMthembu. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Baba uMthembu wayephethwe umkhuhlane omubi kakhulu kodwa umkhuhlane. Lo-ke ubaba uSishange obekufanele ayohlinzwa ngesonto benamavisithi abazokhumbula abafowethu esasinabo empolweni. Kunomfundisi umfundisi uMbeje owayekhona onebandla lakhe lapha empolweni wayesivakasheleke enkonzweni. Uyena kahle kahle wangitshela ukuthi uyagula ubaba uSishange kakhulu. Ngathi hayi sizokhuleka. Kwakumgqibelo-ke ngitshela ngesonto-ke saguqa sakhulekela ubaba uMthembu, sakhulekela ubaba uSishange. Ubezwa kwi-operation egule ebambeke kakhulu. Sengasisho nje isifo sakhe ngoba uJesu wenzile umsebenzi. Kuthiwa amathumbu esongelene, amathumbu esongelene okungukuthi awasakwazi ukwenza umsebenzi wawo, awasakwazi ukudlulisa nokufanele akudlulise, bekukubi kakhulu kufanele ayetheater uqaqo. Sakhuleka-ke ngesonto. Ngomsombuluko ntambama wangifonela umfundisi uMbeje wasempolweni wangitshela wathi baba uNsibande ufonelwe uyena ngqo umuntu bekuthiwa ugula kakhulu. Wathi uthathiwe waphindwe wayohlolwa kwathola ukuthi akho mathumbu asongelene la. Wazizwe sephila nje kwayena. Hayi bafowethu washo uNkulunkulu. Sisanda ukuvula kwakuseleya ndle encane. Hayi othi ngisho ukuthi wathini. Ngifuna ukufunda, ngifuna ukusho nje. Ngifuna ukufunda. Washo uNkulunkulu bafowethu washo kwashokoko, washo kwezwakala. Hey. Hayi ngoba uNkulunkulu omunye umuntu. Yabona futhi ongamazi ngeke aphinde amazi. Ongamazi ngeke aphinde amazi. Washo uNkulunkulu madoda engasaqali. Yazi mangithi engasaqali ngisho engasaqali.
Hawu nansi singidukela le ncwadi. Nansi singidukela le ncwadi. Hawu bakithi, hawu Nkosi Jesu, moya ongcwele, moya weqiniso. Ngiyayicela kuwe le ncwadi ungivulele yona. Ngiyayicela Nkosi. Ngiyayicela le ncwadi le. Hawu, nansi inyamalala ngempela. Hayi kulungile. Ngibheka kuSamuel oqala mina. Ngibheka kuSamuel wesibili. Hawu bakithi. 2 Samuel. Hawu, nakhona ayikho. Ayike kusho ukuthi ngizoyikhuluma nje. Kodwa ngiyazi ngizoyithola iyaduka nje ngamabomu kuSathane nani namazi bafowethu uSathane. Namazi uSathane. Ayikulungile. Ngoba ngiyayazi yona. Chapter 7 thizeni laphaya uverse 14 wakhona. Chapter 7 verse 14 wakhona. Uthi uma ngivala izulu. Awu madoda. Athi uma ngivala izulu ukuba lingani ngithumela isifo emhlabeni wonke abantu bami bazithobe. Hey, yazi ukuthi bazithoba abantu bakhe abakhonza abadalwe uyena. Hawu kodwa bakithi ngifuna ukuyisho kahle le ncwadi idliwa yini. Hawu bakithi idliwa yini. Idliwa yini uma abantu bami. Hayi angiyeke kuzoshona ilanga. Kodwa-ke lapho esho khona ethi umkhuleko owenziwa kulena uma abantu bami bezithoba bekhuleka befuna ubuso bami ngiyozwa ngisezulwini. Ngiyozwa ngisezulwini. Ngithethelele isono sabo. Ngiphilise izwe labo. Abesethi manje sengiyikhethile le ndawo ngabeka igama lami. Yonke imikhuleko eyenziwa la. Ngaze ngayicaphuna kamnandi. Yabona ngizwa ngisho ukuthi ngisho exact. Yonke imikhuleko owenziwa kule ndawo ngoyizwa ngisekhaya ezulwini. Linjalo-ke lelizwe. Salinikezwa umama umeya. Engeke ngisasho umama umeya ubani. Wasinikeza lelizwi emva kwentshumayelo eyayishisa ngalelo langa. uNkulunkulu wakhuluma ngaye. Wathi imikhuleko yokwenziwa kule ndawo. Awuyenzeka imikhuleko baphila abazalwane. Baphila abazalwane. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Uyena ophilisayo, uyena ubaba uNzibande. Thina kwethu nje sisebenzisa indawo esinikiwe yesethembiso bese siyaguqa, bese sibikela umdala wezinsuku, abesekhumbula ukuthi wathini, abeseyenza. Hayi-ke asidlule lapho ngilale ngimnandi ngendlela emangalisayo. Angazi indawo ngalitholela ivezi ngoba ngiyalazi lavele lanyamalala kodwa kulutho kwashweba Sathane ngoba sengilishilo. Ngilisho kahle futhi ngezwa ukuthi cha ngilisho kahle. Hayi-ke asingene ezweni lenkosi singakangena ke ngigoqe ngithandaza. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu nomusa siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga ngakho konke osenzele khona, sibonga uthando lwakho. uNkulunkulu wethu ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo. Siyabonga kakhulu ukuphilisa laba befundisi abawu2 uSishange noBaba uMthembu. Siyabonga Nkosi, akekho vele ongenza leyo nto. Kodwa sigcina simangala kanti ngempela ungubani. Mawuyilalela kahle yangake imikhuleko yethu. Kodwa siyazi ukuthi sidinga ukuba ngcwele. Sidinga ukuthi sibe ngcwele egameni lomfelo wethu uJesu Kristu ophilayo. Senze Nkosi sibe ngcwele. Senze uNkulunkulu wami sibe ngcwele. Kuze noma yinini masiza kuwe sithola impendulo. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa, akekho ufana naye, akekho njengaye. Hayi-ke asiqhubeke siyezwini lenkosi Mateyu chapter 5 verse 9. Chapter 5 chapter 6 chapter 7 uma ubaphila ubenza ngiyakutshela mina ngikhohlise yongena ngigijima ezulwini. Athi-ke uverse 9 uxolo. Babusisiwe abalamla ngokuba bayakuthiwa abantwana bakaNkulunkulu. Siye kuHezekiel chapter 22. Ngafuna kuba umuntu ukubiya uthango emesikhaleni ngaphambi kwami ngenxa yezwe ukuba ngalichithi xolo, kepha ngimfumananga.
akazange amfumane emfuna. Angazi noma namanje usamfuna yini kuwe, kodwa akakufumani. Maye kuwe uma uNkulunkulu efuna ume esikhaleni and usekutshelile ukuthi ufuna ume kanjani esikhaleni kodwa wena ufuna ukuma esikhaleni. Umtshelile, awukwenzekani lokho akushilo. Ukutshelile wathi ima esikhaleni kodwa wena unjani awufuni. Ayike asidlule. Sikhuluma ngokuthi kungani uNkulunkulu athi asime esikhaleni. Sidineke sithinta uverse number 5 wezwi lenkosi laphaya Timotheo wesibili chapter 3 sikhuluma ngo number 5 othi nabanesimo sokumesaba uNkulunkulu kepha amandla akho bewaphika labo ke obagwema. Sidine silapho. Baningi abantu banesimo sokumesaba uNkulunkulu kodwa amandla bayawaphika. Bewaphika-ke ngoba abantu abafuni ukulandela izwi, bayagileka ngendlela eziningi ezihlukeneyo. Bagileka bengena emshadweni ngoba bayifuna intando kaNkulunkulu. Bagileka bengena emsebenzini kaSathane ngoba bafuna intando kaNkulunkulu. Busy uyasebenza awuofi. Usebenza nangamasonto awusayi enkonzweni. Liyaphola uthando manje. Awukwazanga ukubona akuwona umsebenzi obukhulekela lo. Akuwona umsebenzi ovela kuNkulunkulu lo. Nomshado ngokunjalo. Wathatha umshado wabeka phambi kwamehlo. Impisi yagqokisa okwemvu. Yathobisa ikhanda layo. Kanti ifuna ibhodo eliconsayo. Ifuna ibhodo eliconsayo. Bangakanani kinina abangena emshadweni ngoba belandela imali? Ngiyabuza. Wangena kanjani emshadweni? Ongalandela imali nje. Ngifuna ukufunda lelizwe engijwayele ukushadisa ngalo mangishadisa. AmaHebheru 13 verse 4. Ukuganana makuhlonishwe yibo bonke. Umbhede ungabi nasisidla. Ngokuba izifebe neziphingi uNkulunkulu uyakuzahlulela. Verse 5. Ukwenza kwenu makungabi ngokufisa imali. Yaneliswana ngenakho ngokuba yena ushilo wathi angisoze ngakuyeka, angisoze ngakushiya. Ukwenza kwenu akungakhombisi ukuthi ufisa imali. Usulandela lo mfana ngoba nakhe neprofession esebenza kahle nemoto. Usulandela le ntombazane ngoba nakhe neprofession esebenza kahle nemoto. Uzokujikela esiswini lo muntu njengotshwala. Busukhumbula amazwi ami uma ngithi uyakhulekelwa umfazi. Iyakhulekelwa indoda. Uvela uthathe noma ubani. Futhi ukuthi uney'ngane zakhe akugaranti lokho ukuthi intando kaNkulunkulu. Funa intando kaNkulunkulu. Sho njalo Matthew 6:33, funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe kuze konke kunezelwe kini. Mfuna uNkulunkulu senokuthola umbizi siseduze. Musuhamba ukubamba noma yini. Noma yini nje kuthiwa ifake isketi, usuyenza unkosikazi. Noma yini nje kuthiwa ifake ibhluku, usuyenza indoda. Kungaphezulu kokugqoka ibhluku ukuba indoda. Kunama-qualities omuntu akhombisa ukuthi uyindoda. Kunama-qualities omuntu okhombisa ukuthi uwunkosikazi wekhaya uzokwakha ikhaya lakho. Uvela uthathe nje. Ngiyasithanda isiZulu sikhuluma kahle sithi ikhiwane elihle ligcwala ibungu. Ngathi nigijimela laba abahle. Kungaba umfana ngaba intombazane ufuna omuhle. Uyakhohlwa ukuthi omuhle unezilingo kakhulu kunomubi. Amantombazane ayazizela kulo. Uzolwazi akhathale avele avume nomzimba oyithempeli kaMoya Ngcwele. Funa intombazane enhle. Kade bayiqala incanyana beyishela beyibona inhle. Ya resist wayithola. Izoqhubeka resist ngoba phela bazoyishela sishadile. Uthanda izinto ezinhle wena. Hayi ezivela kuNkulunkulu kodwa ezinhle. Thanda ezivela kuNkulunkulu yena uzokunika okuhle. Ngoba uyabazi abantu bakhe. uNkulunkulu akasizeni bafowethu singalandelani nebhodo eliconsayo. Singalandelani nalo. Uma ezwile ukuthi uNkulunkulu uthi shada naye eyibhodo eliconsayo umbonga uNkulunkulu.
kodwa futhi uma engeyilona mbonge uNkulunkulu ngizoqala kahle nobabili. Isikhathi esiningi abantu abangenamali bayathembeka emakhosikazi abo ngoba imali le okuphingwa ngayo. Imali le impande yakho konke okubi kuphingwa ngayo. uNkulunkulu akasisize bafowethu. Akasisize. Lithi-ke ukuganana kuhlonishwe yibo bonke. Kube umbhede ungabi nasisihla. Uma kulalwa nje kulalwe kungayinabala kungena sisihla kuclean. Ngokuba izifebe neziphinga uNkulunkulu uyakuzahlulela. Akube umbhede omuhle, ubebe bawungcoliseka abanye uyolala nomuntu embhedeni wakho nonkosikazi, embhedeni wakho nendoda. Donsa umfana osebenza engadini uzolala naye. Udlala ngomlilo. Yokushaya uNkulunkulu uhambe kancane. Ngiyakutshela mina, uhambe kancane. Kube ngathi uyagula, ubanjwe yiso leso sifo kanti cha, ushayiwe. Akushayiwe nabe. Ngoba uveze ithuba lokuthi izitha zakhe zimhlambalaze. So-ke verse 6 siqhubeke ngokuba kulabo kuvela abanyonyobela ezindlini bethumba abesifazane abasindwa izono beqhutshwa izingane okuyizinhlobonhlobo. Mawuthumba umuntu kanti unezono, lezono senayisherisha ezenobabili ngamadimoni ezongena ngapha amanye abe ngapha kube into eyodwa efanayo. Asifunde nje ukuthi sihambe ngokwezimiso zikaNkulunkulu. Silenze izwi likaNkulunkulu. Noma ngabe kunjani, kodwa silenze izwi likaNkulunkulu. uNkulunkulu uzosisiza. Singanyonyobeli abantu ezindlini. Uthumba abantu besifazane abasindwa izono. Yazi ukuthi uma uhlangana nomuntu onezono engasindiswe ngaphendukile, lezi zono zakhe sekwezenobabili nayisherisha anti seninyamanye. Funda ukufuna uNkulunkulu. Funda ukuhlala enyaweni zikaNkulunkulu ulalele izwi lakhe. Ulalele nje izwi lakhe. Ngibuka ukuthi angibambe la. Uvuma kwenkosi sizoyiqhuba. Sizoyiqhuba, kodwa ngiyacela nje wena uyihlalele nje uyikhethele ukuhlala kuNkulunkulu. Uzikhethele ukumdumisa uNkulunkulu. Kuyokusiza lokho ngendlela esimangaliso. Baba uNsibande, siyavalelisa siphelile isikhathi. Ake siguqe sisondele kuNkulunkulu wethu. Nangaso lesi sikhathi ngawo lo mzuzu lo. Baba egameni likaJesu, uNkulunkulu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho, siyabonga izwi, siyabonga inkonzo, siyabonga konke osenzele khona, sibonga nezimangaliso osenzela zona ezikhombisa ukuthi uhamba kanye nathi. Bazosho nje bonke abathanda ukukusho, asinandaba thina, siyamazi sikholwa nguye, siyamazi simkhonzayo, siyamazi wasifela esiphambanweni, siyamazi owavuka ngosuku lwesithathu wanyuselwe ekhaya ezulwini emva kwensuku ezingama40. So akusikhathaza abakukhulumayo. Siyakubonga Nkosi ukuthi ulambulile ivangeli, ukhulume kakhulu ngomgqibelo esiphuma kuwona empolweni ngokwambulwa kwevangeli. Lambuliwe Nkosi, siyabonga kakhulu osenzele khona. Busisa kube yilona loyo oyilalelile lenkonzo. Mbusise Nkosi umsuthise ukulangazela kwakhe ngokuhle njengoba ukhulumile ezwini lakho ukuthi usithise ukulangazela komuntu ngokuhle. Siyabonga ke uNkulunkulu wethu, udumo lonke lukufanele lungolwakho. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Ayike siyambonga uNkulunkulu wethu, sesifikile emaphethelweni enkonzo. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu akubiyele lapho khona. Akuthwale nje, akuthwale. Sinithwele ngomkhuleko. Akuthwaleke uNkulunkulu, uzongena ekhaya ezulwini. Phila impilo engcwele, yiba ngcwele njengokuba yena engcwele. uJesu Kristu inkosi.